Ubengumdlali ke wayo laphana ke Mamelodi Sundowns kube gqoka ujezi number 10 ke seqinisekisiwe ukuthi uzojoyina laphana iqembu lakho laphana amakhosi amahle iKaizer Chiefs ke lokhu kulandela ukuthi ke ebonakalile ke eyosayinda ke sivumelano ke seminyaka emibili ke nalo ke iqembu leKaizer Chiefs ngaphambi kokuthi asayine lesivumelano seminyaka emibili kuthuke waqala ke wabhekwa laphana ke wenziwa ke i-fitness test ke ilona ke ithimba lakhe laphana ke uNazardine Napi kumqeqeshi omusha waleli qembu lamakhosi okunethemba futhi ukuthi ke uzoqeda ke isomiso sokuqoqa ke kwezindebe kulona ke iqembu leKaizer Chiefs. Lo mdlali ke uGustin Sereno oyiwinga ke osewine ke kayisithupha iDStv Premiership ke waphinde kwawina khona ke iTelecom Knockout iMTN 8 kanye neNedbank Cup kulona ke iqembu leMamelodi Sundowns ke kulindeleke ukuthi ayeze nesipiliyoni sakhe ke kulona ke leli qembu leKaizer Chiefs njengoba eshilo uNazardine Napi ukuthi ke kudingeka isipiliyoni ke kulona ke iqembu leKaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ke iphethe abadlali abancane bodwa. Okuphinde kwajabulisa kakhulu abathandi bebhola baseNingizimu Afrika indaba zokuthi ke yena futhi uGustin Sereno ke usetholele ubuzwe bakhona lapha eNingizimu Afrika. Lokho kumenza akaqualifyele ukuthi sengakwazi ukuthi adlalele lona iqembu lakuleli lesizwe ke iBafana Bafana. Ngabe uthini ke umbono wakho mayelana nalolu daba? Cela uqinisele lapha ke usubscribe button ushiya comment yakho. Make do media igama nguThanda nani wakwaMnguni.